Sungenini? Yes. Yes. Okay. So angithi uyabona lama option awu5 ngezansi. Oh yeah. Ubona maphi? Ngicela ungibizele wabonayo imaphi? It's send cash. I see prepaid. Yeah. No, babegcineni below. Khona home, angithi uyambona home. Yeah, down. Down, yes. There is home. Oh, there's home, card, transact, and yeah. Press wena home uqala, qala upress home. Home, yeah, home, yes. Umpressile. Yes. Okay. Ubona ama-account amangaki right now? There's too much. There's two, but there's... two accounts. Yeah. Okay. So right now, Baba, siya ku-debit orders. Uyangizwa? Oh, debit orders. Uzopress transact wena lapho ngezansi. Transact. Transact. Yeah. Yes, transact. Then first option phezulu bani? Nagiboni bo. Angithi umpressile baba transact. I-option yokuqala phezulu akona no-pay beneficiary. Oh yeah, pay. Bese kube isibili ubani? It's what? I can't read this. Baba, eyokuqala umpressile transact baba sidali la. Ke khotlile pay beneficiary ashi. Ungampress angisho ukuthi impress u-pay beneficiary baba. Pay. Angizwa baba. Angizwa what? Angithi uyabona baba la kubhale khona ukuthi transact asiqale phansi cela upress transact, yes, transact. Then more press transact baba i-option yaqala phezulu bani? Elimination. Sorry? Eliminate. No baba pay beneficiary option yokuqala. Oh, pay. Okay, pay. Yes. Pay what? Noma akephe la kuba pay order baba. Pay what? Pay Bemfar. Ngicela wenze kanje baba, ngicela wenze kanje. Angithi uyabona ama option angezansi, futhi wena ungena endaweni wrong. Uyabona ama option angezansi? Yeah. Oh mangithi. Mapi? La ngezansi egcineni la aqala kuba home mangithi. Wabona ke akwale kwa kirile kitseni bana. Angizwanga? Kirikitseni ke mo kirile transact transact. Baba usakhona asavela ama option. Mo press lo transact. Belo uthenze kanje baba ngoba ngiyabona uyadideka phuma ku app. Kuyadideka wabona gore jwale kinyaka